Sanibonani babukeli emakhaya nawo wonke umuntu obukele le video. Bengisacela uma umusha kule channel ucofoze usubscribe ubutton ulike ushare ucomment uvule notification ukuze uhlezi unotified ngakho konke okwenzeka kule channel. Sanibona ngani zakwethu enhle nasenzansi, ngiyabingelela bafethu. Cha bafethu, ngifuna ukuveza ukuthi angazi noma niyayazi ipain yokubona umuntu wakini eboshelwa into ephethe njengale nto eboshelwa uJulius Malema. Angali politically siphikisana kakhulu ne-EFF, especially nayo President Julius Malema. Siyazi ukuthi he also accepted money eyayizocindezela uPresident Jacob Zuma from 2016 kwaze kwazofika isikhathi sokuthi aboshwe uZuma. Siyazi ukuthi njengamanje he's been emphasizing ukuthi uyizonda kangakanani MK, umzonda kangakanani President Zuma, but angikhumbula uPresident Zuma usakwaba negrudge. So mina ngicela nje ukuthi ningikhiphe ezimpini enilwayo ne-EFF la enthuka khona uJulius Malema, ngoba ngibukela kumsholozi ngimlandelayo ukuthi kuyo yonke into eyenzekile umsholozi he still supports uJulius Malema, and he still has a vision ye-unity between the MK party and all other black parties including the EFF. So for that reason mina ezimpini ezithuka uJulius nezithi uJulius wathi ngicela ukuzikhipha, ngikhulume nje lamazwi ukuthi ngiyazwelana ne-EFF, ngiyazwelana nomndeni kaCIC, ngiyazwelana noCIC. Ngiyazi ukuthi how painful it is ukuthi umuntu aboshwe. Njengamanje sinekhansela lethu eliboshiwe le eNorthwest uThabiso, naye oboshelwe ubala, because if kuukuthi bekumele kuboshwe lele yabhunu le-DA ebese kuboshwa naye ngoba yilona elimphusha eqala, kodwa manje sibona kuboshwe yena yedwa. So same thing naleyenzeka lapha kuJulius discharge firearm. Well, akufuni ukungena into that kakhulu because I'm not a law expert. However, that thing is painful. Ngifuna nje ukustressa lokho ukuthi uJulius wenzeni in the past to President Jacob Zuma nokuthi wenzeni to the MK party. Angifuni ukulokhu ngikukhuluma lokho, kodwa njengoba ngibona uPresident Jacob Zuma engananxa noJulius Malema, nami ngidlulisa ukuzwelana nalokho ma-EFF. Ngiyafisa engathi kulokhu aphilo okuzolandela engathi ekugcineni ngagcina kwenzeka into right. Ilokho nje ngizokusho bafethu, angifuni ukungena impini, angilwi uJulius mnyama njengami. Yebo, thina silwela abantu abamnyama base-South Africa ngokubuka isimo sase-South Africa njengamanje, but ama-EFF wona lwela ama-Africans as a whole, of which is difficult for us to accept ukuthi lento yenziwa ama-EFF i-right because isupportwa kakhulu oNgciwankulu, and into esupportwa oNgciwankulu asamsani nawo qo. Kodwa nje apart from those differences, I don't have a problem. Mina I feel sorry for the family, I feel sorry for him and his political party members. So I hope